South Africa sabingelela sisengapha eShowe igama kaMduduza Mkhwanazi sivela kwinhlangano iThuleleni Organization. Sinibela ke ngaphansi kwengosi esithi ihloko sithi ke abantu bayagula ke singapha entabeni zaseShowe ke yilapho esikhona nami la esekhaya komame ngikomalume nje mangela eShowe nenkaba yami nje ikhona khona la engimkhona kuleli izwe laseShowe la esibhedlela lapho engazalwa khona. Ngiyajabula ke mangabe ngisekhaya ngapha ngizwa nezinyoni nje zishaya amakhwela zingiculele ukuthi ngempela into komalo ukuthi nje ngisekhaya. Kodwa ke size kabi phela size ngabantu abagulayo, kodwa ke ngokuthunywa bakandalo Enhle Herbs nje sesifike nempilo kubantu abagulayo ke. Kunomama ke nathi ke ndodakazi wakho sibhalelile ongapha ke eShowe bathi ngakancamalala ke onenkinga nkosami bathi ugogo ke isimo sikashukela ngathi sesimeni sokuthi angazi noma uyajova namandla akasenawo umshaya kakhulu ushukela kuningi nje simihlweni bathi akasaboni ke babhaleke nabacela ukuthi siyacela Thuleleni usicela kandalo Enhle Herbs ukuthi hayibo nakho sinenkinga nomama sisafisa ukuthi umama uNkulunkulu asicelene sibe naye ekhaya ngoba uyilunga nenhloko yekhaya lethu emndenini. Siyacela ukuthi ke simcele nathi impilo ke sesikhona ke ngapha eShowe ke la ngundodakazi ke naye otheke uzela umama ngoba uma sekunzima akasakazi ukuhamba ke ake sibingelele. Sawubona sisi. Yebo sawubona baba. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngikhuluma nobani ma? Ngikhuluma noPhindile Dlamini. Yebo ma. Yebo. Ngephi? Inxamalala. Okay. Yebo. Kwenze njani sisi sikubona kanjani? Nikhala ngani? Ukuza kwami la sizocela usizo, sicelile usizo melana nomama osegule iminyaka eminingi. Sesizamile indlela ezizame ngayo. Ibhedlela useyihambile namanje usayihamba akaka-give up. Naso bese naso isifiso sokuthi ezelena la kodwa ngenxa yokuthi usanda nakho isesiqasha kakhulu imoto zokuthi esibhedlela namanje bekumele siqashe imoto futhi sezela. So amandla akabikho. Kodwa nje sizocela usizo melana nokugula kamama. Yebo. Uphethwe yini mama? Umama uqala ukugula ngo-2014 no 2020 2004 or 2005 kanjalo eqala ushukela. So kwahamba ke waze wagcina esejova qala ukujova 2014. Kwahamba wawumuntu ongasabona emehlweni sathi sisanake lokho wangasakhona ukuhamba. Usenenkinga nje mayise esibhedlela kuthuna nenkinga yezinso, inhliziyo. Sekuningi kahle sesingasho ukuthi asisazi thina ukuthi yini ngoba nasesibhedlela sebethi mabebala izifo ezikuyena sigcine sesididekile ukuthi kahle ikhona okuyikuphi njengamanje. Yebo, so sizocela usizo nje kakhulu. Asisazi senze njani njengabantwana. Sizamile singabatwana bakhe ubaba akasekho okuyena mhlawumbe ngabe ugijima kakhulu kunathi. Thina ongangamandla ethu angeke ukuthi sesikwenzile sakhathala namanje sisazama kodwa ke ithemba ke likhulu sesibeka nqinaki manje. Okay. Yebo. Cha sesiwami ngilizwile usizo lenu yabona dadweni nje uze wakhala nkosami kwi voice note ethi ke akasazi akasalitholi la ocingweni angithi yabo ngoba bathi uma ngabe njalo uma ezothola usizo ke kube khona inkinga ekhona mhlawumbe mhlawumbe indawo zobunyama noma ukuthakatha yini into ebesimkhatha dadweni. Cha sesikhona ma. Yebo siyabonga. Khona sekukuningi ngoba kokunye nje ke mabe khona usizo silitholile mhlawumbe sekumele kiwe la kuya khona mangabanga imoto mhlawumbe kuzobe lo muntu kumele kiwe khona singasabatholi. So nje namhlanje siyabonga kakhulu. Siyathemba ukuthi kuzokhanya ngoba sikwazile ukuthi uma ngabe sithola usizo sakwazi ukuza sanithola futhi ngoba kulokho okunye nje kuhleze kungenzakala asazi ukuthi indaba. Hayi kuthina kodwa. Cha ngoba nje namhlanje siyabonga ukuthi sithema sinithola saphinde sagcina sifinyelela ukuthi siyahlangana sonke. Yebo. Ngoba kulokho okunye kuphelele emoyeni asazi ukuthi indaba. Okay. Yebo. No ukuba kwethu ke la sesiwami sila nje ngabakandalo Enhle Herbs and Beyond nangaka amakhambi abathe asinilethele wona ogogo nibe niqala ke mhlawumbe nomnikeza wona ke yilawa ndadewethu. Ngicela ubambe nje uzwakalise ukubonga ke kwabakandalo Enhle Herbs la esikuphathele khona lama bathi ke kune blood purifier plus ushuni ohlanza igazi. Qale la ngithabo bese kuba khona iron plus ushuni ohlanza imithambo yegazi uphinde ukwenze ube negazi emzimbeni ngithabo. Bese kuphinda ngapha kube khona ikidney revival plus ushuni ukuvuselela ke izinso. Bese ke kuphinda ngala kuzoba all disease plus ushuni wezifo zonke. Bathe nje kwamanje ngoba ugogo vele umuntu owiki lakho okunye bacela ukubamba baqala bamphuthumisele ngalamakhambi lawo ma. Yebo. Engicela ukusho kakhulu ukuthi siyabonga kwabakendalo. Siyathemba ukuthi bazosiza kakhulu.
Ngabe kuyisho, ngingasho njalo ukuthi ngabe kuyisho ukuthi ngoba sekucele mina, sesicelele thina umama usizo engasizakali. Baningi sibabona besizakala kakhulu. Sike nathi ngoba sesabhali ngoba sinethemba lokuthi umama uzosizakala. Ebhedlela usehambile, umuntu oke hlala ngisho 4 months esibhedlela. Sike gcine singabi nethemba lokuthi uzobuya. Siye ukuyomvakashela kuze kuphele nezimali zokumvakashela nje. Sehlupheke kakhulu ngaye, kodwa-ke indalo, abakwandalo siyathemba ukuthi bazosiza kakhulu. Okay. Ihlangene noThuleleni, siyabonga kakhulu. Okay. No, ilokho khona dadewethu nathi sinethemba-ke amakhambi kaNkulunkulu lawo uNkulunkulu esho-ke ebhabheni lakho ukuthi-ke amakhambi ukuphila kwabantu bakho uNkulunkulu ezweni. Wadala umhlaba, wadala-ke izulu nomhlaba, wasedala imvelo. Le okuyiyona indlela esiyibonayo, amanzi, izihlahla kanye nelwane ezadalwa yena, konke lokho esikubonayo, yabo. Kuyicycle yokuthi kuyakwazi ukuthi siphile because izibhedlela zazingekho esikhathi kudala, ngithi yabo, ayengekho amaphilisi, ayengekho imijova, ngithi yabo. Sasikwazi ukuthi uma kukhona inkinga ekhona okhokho bathathe bagxobe banika abagulayo bakwazi ukuthi baphile, yabo. But-ke abakandalo Enhle Herbs nje ubona-ke nje kanje bona bakufundele lokhu okuphethe dadewethu ukuthi isihlahla leso sibonayo, impande zasibakwazi ukuthi basigaye, bayazi ukuthi lesi sihlahla lesi emzimbeni womuntu sifike senzeni sona. Udokotela-ke lo oneziqu okufundele lokhu babizwa ukuthi-ke bona-ke bama-homeopath practitioner doctor. Yiwo-ke amakhambi lawo waphethe dadewethu. Ngiyakubongela kakhulu nami. Yebo, siyabonga kakhulu. Okay, ngiyabonga. Yebo. South Africa ilokho-ke nje sisengapha eshowe. Njengoba ubona nangomakoti-ke ulendele uma wakhe inkosi medication esithemba ukuthi-ke ahambe ugogo ayosebenzisa-ke. Silana-ke ugogo-ke uphuza nga-3-3-3-3. Ekuseni ntambama. Uphuza kathathu ngosuku. Shuthi nje 3, 3, 3, 6, 9, 12. Yebo. Yes yabo. Sekuseni, isemini, intambama. Bese nimgada ngamanzi-ke masephuzile because ofuneka amanzi angithi awaphuze, yabo. Awaphuza. Uma kuwukuthi-ke akugwinyeki mhlawumbe nomdala yabo sekunzima, niyakwazi ukuthi i-capsule leli liyaqaqeka phakathi, liyaqhumiseka phakathi. Lifake enkomishini, khiphe lesibili futhi kanjalo enkomishini, nifake amanzi nigoqoze nimnike umdala aphuza, ngithi yabo into efanayo le, either uligwinya njengoba linje livaliwe noma uligwinya ulivulile, into efanayo sisamuke emzimbeni konke emthambeni yegazi. Yebo, angazi-ke ngicela ukubuza-ke baba ngoba uthi kumele ephuze namanzi, angithi simgade ngamanzi masiqeda. Usenenkinga ukuthi kuthiwa angawaphuza amanzi kakhulu ngesizathu sokuthi uwumuntu ompontshwa amanzi emzimbeni. Yes. Mase esibhedlela kuyenzeka ikhishwe nje 10 litha ngaphakathi kuyena. Yes. Inyanga nenyanga. Mayiyobona nje udokotela kunamanzi akumele emonywe kuyena emzimbeni. Manje asazi noma awazi wona azokwenza njani. Ngizomfonela udokotela mase sinawo, ngithi yabo ngoba phela lokhu njengamanje angithi kuya kulokho mhlawumbe ukuthi kuyomlapha ukuthi yini eyenza ukuthi kube namanzi labapompa ngaphakathi, ngoba phela ukugula sokuningi okusegazini kuyena. Yebo. Ngoba lawo manzi awayeqhamukela, ngithi Yebo. aqhamuka mhlawumbe khona ukugula ngaphakathi emzimbeni kuyena, ngithi yabo. But-ke lokhu esikuphethe njengamanje kuyolwa nezifo zonke ezisegazini kuyena singaphakathi. Yebo, siyabonga kakhulu. Okay, ngiyabonga ma. Yebo. Yabo, South Africa ngiyacela ukuthi ngibonge anza kwethu uselutho ukhalo nakoGinga Indlovu basilindile, naseStenga basilindile, kuningi nje naseMandeni nakhona sawudlula nakhona. Cha, mina Mduduzo kaMkhwanazi-ke ngaphansi kwenhlangano iThuleleni sithunywa abakandalo Enhle Herbs and Beyond ukuthi-ke silethele abantu-ke indalo. Ngiyabonga, nisale kahle emakhaya.